Manje awusho-ke Chomi. Uhamba kanjani umsebenzi wakho vele? Hawu, hamba kahle. Yabona-ke nje manje senginomaliloni mhlampe adonsela la ko-3 yabona Namanga Uyabona mase sengidayisa iwunga hawu. Imali yami phela ilapho khona ezobe siqala ukuthi ithi ilapho izobe senginika khona. Ngiyaxoxela. Yazi Yabona nje manje uhlezi una eceleni kwami. Le mali uzoyithola. Mthembu. Yazi khona le ngisaphuthuma khona Hawu, usuyahamba manje? Yebo khona le ngisakhona ngiyaphuthuma ngizobuya manje Ha, uyaphi? Ngizobuya manje. Ngiyacela uNkulunkulu mina ngibonise ngoba ekhaya bafuna imali nezingane zifuna imali namatshele afuna imali angisazi we. Hayibo, ngiyalingwa. Hayibo, ubanika manje lo. Tongikhuzele labantu basuke la wena ubanika wena. Hayibo, futhi njani manje? Ima wena ukwazi ukungidla ebusuku kodwa mina wenza lento yenzayo. Kahle kahle msipapa, what is this? This is surprise. Wenzala. Let's man. Let's talk. All right, I pull me. I want to move it. Let's keep. I pull me. Okay. Man. Okay. Mana phela nawe izinto zihlala kumina zebhasanyana lekusek mina ngathi izinto la bhasanya Baby, lamula baby. Ngeza manje sibona baby. Oga. Sanela ne. Ya. Sanela. Oga. Waza. Asikwazanga mina sisizini. Vele wafika igebengu lapha sifika. Zenza konke singakwazi. Siyazi into enzeke lapha, Asayibona lezi gebengu yabo. Kodwa soshaya nedrinkanyana lapha. Bese